Sanibonani bangani bami base-beach. Ngiyaxolisa guys ukuthatha long ukubuya no-part 2. So-ke umngani wami-ke sasinako-ke nokuvakashela-ke indoda yami-ke endlini yakhe. Hhayi, yabona ngendlela esasizwana ngayo nomngani wami ngize ngimtshele nanokuthi lo bhuti ngimthanda kangakanani. Lo bhuti isekisi yethu imnandi kangakanani. Lo bhuti ukunakekela kangakanani. Kanti angibuzanga elangeni. Mana-ke ngixoxela indaba. Hhayi ngelinye ilanga sixabane nomfana. Mind you nginokhiye wasendlini kamfana cause ngizobeka ngithi ngangiyi-straight sakhe umfana nami nakumina umfana eyi-straight. Mhlawumbe ngibeke kanjalo. Cause umfana wayinayo naye ukhiye wasendlini yami nami nginayo ukhiye wasendlini yakhe. Okusho ukuthi uma ngithe nje baba ngiyeza athi hayi khululeka uyazi ukuthi unawo ukhiye walapha endlini yabo. Naye methe mama ngiyakhumbula ngiyeza uma ukuthi ngisemsebenzini ngiyomfica endlini vele. Hhayi-ke sixabane-ke nomfana-ke sibanga nje izinto ey'mayina guys, izinto ey'mayina. Hhayi ngimbuza umfana ukuthi ukuphi athi yena ukubo. Ngithi naye okay. Ngiyabona ukuthi ufuna imphi umfana uphehla udweshu ongakaze ulibone. Ngithi mina ngicela ukuvidiyo call athi yena unedatha la-WhatsApp. Ngithi mina kanjani manje ngivele ngithi ngizokuthengela idatha. Mina guys ngilokhu gele ongadisi ongadedeli. Kodwa uma udedela kumina cha nami amandla phela angiyona intsha. Athi umfana akalidingi idatha lami. Hayi ngibona ukuthi umfana shuthi phela-ke usebambile-ke. Ngomethu kubo. Ngiyaziwa kubo phela ngaziwa sisibakhe ngaziwa ngisho abazali. Yabo. Uthando lethu selule stage sokuthi siyaza uyaziwa naye ekhaya nami ngiyaziwa kubo. Ngi-WhatsApp usisi wakhe shuthi akamtshelanga ukuthi yithi ngikhona. Wathi usisi wakhe hayi akekho la ekhaya ubhuti. Ngithi mina okay kulungile. Ngoba ukuhlanya uba intombazane ehlanyayo kodwa futhi phela ekugcineni kufanele suye wazi ukuthi i-history sakho simephi. Ngifike endlini yamfana ngishaya imoto mina ngisuke eGreytown nge-Maritzburg ngishaya imoto. Uma ngifike endlini yamfana hawu imoto yamfana naye. Hawu okay na. Hayibo kodwa ngingayinaki indaba ngiyifanisa le moto ngiyibukela mama kude kuma-parkings la engike ngithi uma ngifikile nami ngicelelwe khona ukuthi sicela ukupaka khona cause la ehlala khona umfana ne-parking eyodwa per house yabo. Ngithi uma ngisengibuka laphayana khona imoto emile kule parking nami engijwayele ukucelelwa kuyona uma ngiza la yabo. Hhayi nginganaki ngoba vele akuyona imoto engiyaziyo yabo. Ngifike ngithi uma ngithi ngiyaqalaza ngaphakathi hayi ukhiye awukho. Okusho ukuthi lo muntu akekho la ngaphakathi lapho ushiyile imoto ahamba. Webafethu. Ngifaka ukhiye wami ngingene ngaphakathi. Uma ngingena ngaphakathi umfana urenta u2 bedroom flat. Ngingene e-sitting room. Hayibo uma ngithi ngisabeka unyawo nje okokuqala ngizwe ukuthi hayibo. Le sound elana. Ngizwe ukuthi ucansi phela lolu. Ucansi phela lolu khala. Hayi ngihambe ngiyobheka ekamereni. Angazi nami ngiyaphi manje ekamereni lama-visitor. Ngihambe ngiyobheka ekamereni lama-visitor ngiyobheka khona akukho umuntu. Ngihambe ngekamereni lakhe umfana ngiyafika. Akakhala ugeli. Akapequza umfana. Uyazazi izandla le ezithi ngathi isesontweni elithile ngengize ngikwazi ukubiza igama. Nina. Hey webafethu. Nangizwani. Hey, hayibo, ngithule. Mangithula ngibona ukuthi no man. Ngivele ngifikele ukuthi ngikhiphe ifoni fast yini lento loku-loud. Ngifake silent emva ngithathe iy'thombe. Abangiboni ngendlela ababhizi ngayo. Nami futhi ngingene ngangakhuluma ngangena nje yabo. Ngithathe iy'thombe, ngithathe ividiyo. Ngathi mese ngibona umfana useyaqeda usefika kuvuthwa indaba ngathi iyona into eniyenzayo le. Lawa same time lakhomba ilokhali. Intombazane yathi iqhula lapha ekhoneni buza intombazane uthi ba. Akuyena nomnganami le ngimthembile. Webafethu inhliziyo yami yayingabuhlungu, ngangingahlukumezekile futhi ngicela ukuthi ngangalindele kahle ukuthi kungabe unentombi yabo.
uma ukuthi yayingasibe khona ngangalento ethi bangasekuba umngane nami engikhuluma nayo yonke into. I was expecting nje ukuthi mhlawumbe ngizomfica ezidakelwe mhlawumbe bengi-avoida ngoba uyazi ukuthi ngangayithandi indaba yomuntu ophuza from Friday to Sunday yabo. Ngangilindele ukuthi nje hayi mhlawumbe ubedakiwe ezama ukungi-avoida ngoba uyangazi ukuthi nami ngibuye ngibe nako ukuba umama kuyena ngimkhuze masiphuma esandleni. Yabafethu umngane nami wangenzani? Yabathatha umngane, athatha umngane. Hayi mawusanento kuthiwa umngane shem ngiyakubonga kodwa ke ngagcina ngibuzile ukuthi what happened mngane ngoba phela mina nawe we friends. Futhi ngenza sho ngathi umfana ngenze ngimiyeke. Ngangamiyeka umfana akaqhubeka naye athandana naye. Ngahlehla kumngane cha. Hayi umfana ngimbuza ukuthi what happened athi umngane wakhe umngane wami umngane wami bemsejusa ngithi wena besuthini. Wena ubusuthini. Azangikhombisa ama conversations ukuthi ubemsendela izinto go view once. Yebafethu umngane. Wathi naye phela umuntu na ngithi mina okay ingakho ubususa udweshi wena. Wena ubungisusa umsindo nje isidingo singekho ngoba naku ufuna ukulala nomngane wami. Mangibuyela kumngane athi angithi wena mngane wena owawuthi umfana umnandi ebusuku so I wanted to experience that. Ngaze ngahlukumezeka guys. Free advice. Ungaxoxe ngekamera lakho nomfana. Ungaxoxe ngekamera lakho nopartner wakho. Eyaze yangihlukumeza. Iyaze yangihlukumeza intobazana. Hayi kwahamba ke saqhubeka okay ugele ngamshothi no friendship ethi ya enda lapho. Sabuye sakhuluma ke some other time but uyazi ukuthi noma inhliziyo ingaxola kodwa ke ingqondo ayikhohlwa. Hayi ke uGayi ke ngithi nje angizokumiyeka axolisa uGayi angithengele iPhone kube mnandi kube nje haya siqhubeke siyithrelela noGayi. Mina ke nenkinga yokungapostani nje mangimposta uGayi ayibone yedwa. Angiposta uGayi angiposte komisa ukuxolisa ngithengele iPhone engibuza nawe then upetrol kodwa unawo mama ewoke ama weekend sefuna ngizowaspend eMaritzburg uyabothi uyayisola ngalento eyenzekile. Ngathi nje uGayi hayi ukuthi ngoba sekwi revenge esengiyihlalele ngifuna ukumdida ngenye irevenge angekaze akholwe ayitshela ukuthi seku right. Ngavele ngacabanga iculela licula lithi lapha licula naleli lithi leli lithi ungamali nkathi esahlanya ngawe esakubhedela ethi nje miyekele nje mesethi nje yonke into isi right masudila naye bafethu uGayi kodwa shema ngidilanga naye kakhulu nje ngizonixoxela ke manifuna ke part 3 ukuthi ke ngamenze njani uGayi ukuze sigcine ehlukene naye kodwa nje ngangingasamthandi shem ngangimthanda kodwa kuyikona guys ukuthi niyazi ukuthi inhliziyo nje ingaxola kanjani kodwa ingqondo ayikhohlwa. Kwase kubuhlungu nje ukuthana naye ngingasengasemnandi ama weekends siwaspenda ndawonye kodwa kuukuthi manje in my mind nginalanto ukuthi angifuni ukuthi ngihlukaniswe omunye umuntu naye ngifuna kuze kusuke kumina but ngifuna irevenge futhi ngaphezulu webafethu umngani